Sifunda uverse 6, 7, 8. Ngakho-ke njengalokho nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nibuye nigxilile nakhiwe kuye, niqinisiwe ekukholweni njengalokho nifundisiwe, nivame ukubonga. Verse 8. Kwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu, njengezimfundiso zokucathula kwezwe, kungenje ngokukaKristu. Izwi lakho Nkosi liyaphila, linamandla, namanje Moya Ngcwele khuluma phezu kwezimo zethu, ziboquke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Incwadi lena yabaseKolose ibhalwe nguPawulu eyibhalela ibandla. Amen. Akayikhulumanga ngokuhoma ebandleni, ubebabhalela. Amen. Leli bandla mawufunda lapha eBhayibhelini akulona ibandla elasungulwa uPawulu. Yibandla elasungulwa abantu abazalwane, ngoba ke kwaba khona isimo lapha eMiddle East ngesikhathi kuvuka ibandla noma sekukhona ibandla, kwase kuba khona ukushunyayela kwevangeli. Abazalwane base beyanethezeka, bayahlala, baba ku-comfort zone. Amen. uNkulunkulu wavele ngoba lithi izwi hambani niye ezizweni zonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Amen. Kuthiwe hambani, bona base beyahlala. Amen. Bahlala endaweni eyodwa ngoba sebebona ukwanda kwebandla endaweni eyodwa. uNkulunkulu wavese wabavusela izitha phakathi endaweni zabahlukumeza, babaleka, baphumela ngaphandle. Bahamba baphumela emhlabathini ongaphandle noma emhlabeni ongaphandle. Uthe uma befika lapho umuntu efika khona bebengabaleki beya endaweni eyodwa. Amen. uHadeli ubephuma bheke eGoli. Amen. uGama aphume abheke ePotchefstroom. Amen. uSnowball abheke eCape Town. Amen. Kanjalo Durban, Mpumalanga, wonke ama-province. Kuthiwa umzalwane lapho abefika khona befika shise ivangeli. Amen. Usindiswe abantu. Kwakuyileyo inhloso kaNkulunkulu, ubavusela nje izitha ufuna baphume. Amen. Haleluya. Lapha-ke abazalwane khona amabandla avukile ey'ndaweni ey'thile, basindiswa abantu. Uthi-ke uPawulu esejele ufike uyayibhala incwadi ibhekisa ebandleni. Amen. Ematasatasa nomsebenzi wakhe, noma ematasatasa lapho akhona ayibhala incwadi ayithumele kwelinye ibandla. Ungathi uPawulu khona izinto abezwa ngazo, noma kukhona abantu bebemtshela indaba, noma ukuthi hayi ebandleni kuhamba kanje, kukhona izinto ezingalungile ezihamba ngalolu hlobo. Abhala incwadi ahamba uxazulula, mhlawumbe kwesinye isikhathi azafike yena uqobo azoxazulula. Amen. Haleluya. Kwesinye isixazululo asidale isixazululo engekho ebandleni. Amen. Engasidali futhi ngolaka, esidala ngomusa. Amen. Ngoba uPawulu umaster womusa, uyimaster of grace. Makukhulunywa ngomuntu oshumayela ivangeli lomusa, uPawulu engalishumayeli ngolaka, engalishumayeli ngokwedelela, kodwa ebeka uJesu njengoba enjalo. Amen. Uthi-ke lapha-ke njengalokhu senimamukele uJesu Kristu eyinkosi nomsindisweni, hambani. Amen. Hambani nikuye. Amen. Haleluya. Hayi hlalani nikuye. Amen. Ivangeli akulona lokuhlala bazalwane. Amen. Ngisho komakhelwane abakwazi ukuthi uyini, ubani, ngoba ngenxa ukuthi abakwazi baze bakumemele ezintweni zabo zokwenza imisebenzi yabo yobumnyama. Amen. Bethi yitiyana. Nawe umukele itiyana wazi ukuthi akulona itiyana leli. Itiye nje itiye. Akazesho ukuthi ngakwenzela itiyana noma nanti itiyana ngikwenzela. Yabona uma yathi nanti itiyana
Fanele ulibonge lelo tiye ngoba yitiyana lelo elibizwa ngale izinto zakhona kuthiwa yitiyana. Amen. Hallelujah. Uba unike uyababhalela leli bandla. Kushuthi ukuzwile ukuthi kukhona lihamba kahle. Amen. Uselikhuthaza-ke yena ukuthi njengoba nimamukele uKristu Jesu eyinkosi nomsindisi wenu, into okufanele niyenze, hambani nikuye. Amen. Hambani nikuye nigxilile. Amen. Ukugxila kusho ukushona phansi. Amen. Usho njengempande. Amen. Ushone phansi uyolanda izondla mzimba phansi. Amen. Awuphumi eceleni ngamangala mangathiwa impande iphuma ibheka phezulu, ngathi uhlobo luni lwesihlahla lesi. Amen. Namagatsha azophuma ayoshona phansi kanti aya phezulu. Ngabona ukuthi ama-tendons ukuthi awekho. Amen. Alesihlahla awasebenzi ngoba wona agijima aze ngaphezulu, athi uma ihlatshwa yilanga bese kuthi izinto lezi bese ziyagoba ishona bazofuneka igobe ishone phansi njengempande, ishone phansi iyolanda amandla, iyolanda ukuphila kwesihlahla phansi enhlabathini. Uthi-ke nigxilile. Amen. Kuyamele ukuthi uma usumukela uJesu kube nomahluko. Amen. Nganje ngokuhamba ukuye. Amen. Kuzobonakala ngezinto ozenzayo ukuthi lo muntu uKristu hayi akuseyena ophilayo, sekuKristu ophilayo. Kusho uPawulu kodwa akuseyimi. Uyazizwa ukuthi cha akuseyina phela, ngiyazazi mina insizwa, ngiyazazi ngihamba ngizingela abazalwane, ngizingela ibanga. Hayi bengahambi kanje. Manje sengihamba ukuthi akuseyimi ophilayo kodwa manje hayi sekuphila uKristu mina. Amen. Ngoba manje usehamba kuye, usehamba egxilile kuye. Amen. Uyabona lento lena ifana nalento kuthiwa i-installation entweni osuke uyenza. Uma kuthiwa uya-installa uyixhumanisa nenye. Amen. Hallelujah. Uyakhulukazi uma uzongena lapho odongweni wenze ama-built-in. Amen. Ubone ngathi amakhabethe noma wardrobe bancikile nje odongweni, kanti abancikile sebakhiwe phakathi odongweni. Amen. Ukuze bangahlukani nodonga. Amen. Nathi kunjalo si-installwe uJesu. Amen. Naye wa-installwa kithi uNkulunkulu, em-installa nangomoya oyingcwele. Naye wasi-installa kumoya oyingcwele. Amen. Hallelujah. Uyabona lento lena iphushwa yilo lonke izwi ukuthi omunye angene komunye nomunye angene komunye, kungabi oyedwa ongena kuye. Amen. Kusithatha kusifake phakathi kuKristu Jesu. Amen. Naye afakwe kuthina angene ngaphakathi. Amen. Ukuze kube khona umahluko. Hallelujah. Kukhona lezi zihlahla lezi ekuthiwa zingama-parasite ezingaphili ngaphandle kwesinye isihlahla, okufuneka ukuthi sikotele kulesi sihlahla sidle imisoco yalesi sihlahla ukuze siphile. Uma kufa lesi sihlahla naso siyafa. Amen. Nathi-ke ngokunjalo. Amen. Thina-ke uma unomahluko okuthini ukuthi uma ngabe thina singekho kuJesu siyafa. Amen. Hallelujah. Okunomahluko omkhulu ukuthi uJesu njengoba afa nathi safa. Amen. Sembelwa naye. Amen. Savuka naye. Amen. Sanyukela ezulwini. Njengoba ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu nathi sikhona. Amen. Lithi bathi izwi lithi kwabaseKolose 3 verse 3. Lithi ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Amen. Wena uthula ulapha kuNkulunkulu. Amen. Akubona kanje wena kuphela la kula. Ula wena futhi hayi nokuthi wena khona uyifake khona. We-original la. We-original ezulwini. Amen. Ingakho kuthiwa ngokuphenduka kwesoni esodwa
uhlokoma izwi. Amen. Ngoba usuyohlala kwenye indawo, usuyofihlwa kuNkulunkulu kanye noKristu. Amen. Hallelujah. Futhi ayikho into ezokwenza ukuthi kube khona into ezokukhipha, ayikho into enamandla ukukhipha kuNkulunkulu ube unoKristu. Amen. Akukho. Uma ngabe kuthiwa uma usuwenzele 1 no 2 ukhona umuntu ozofika kukhipha, engazi uSathane akanamandla ngisho ukukhipha lapha. Amen. Uthi angene nje ngamze ngisho nenta angikholwa uSathane usaya ezulwini. Ayangene ngaphakathi kuthiwa kuyomangalela abazalwane. Amen. Leyanda msahlanzwa. Amen. Ngesikhathi kwenzeke lesasiphithiphithi ezulwini kuliwa uSathane wathola amandla ukuthi akwazi ukungena ezulwini. Amen. Ayomangalela abazalwane. Amen. Njengoba nimbone ucela uJobe kuNkulunkulu angene ngaphakathi ezulwini ayocela uJobe ngokuba ubungcwele base kungekho kahle kungcoliswa ngale ndawo engasekho. Yabona ngento encane nje konakala izinto eziningi ngenxa yeNova nje eyabakhona ezulwini konakala izinto eziningi. Amen. uJesu uthi mayefa uthi ungamthinti ngoba safuna ukuthi ahambe naleli igazi lakhe. Amen. Nangalamanxeba akhe angene phakathi kwipalace ayoyihlanza ipalace. uSathane engabe saba namandla okugcogcoma phakathi esihlalweni sobukhosi angene ephuma lokho uyocela uJobe. Amen. Azayocela nani. Amen. Akasenalo igunya manje. Amen. Ngoba le ndawo isahlanzwa. Ngisho kunina abazalwane uSathane akasenalo igunya. Akusekho lapho kufuneka ukuthi kwenzeke khona izinto bese kuthiwa uSathane. Asisampraise thina uSathane. Uma ngabe ukwenzile lokho okwenzile ukwenze wena nje ngengqondo yakho okufuneka kuhanjwe kuyolungiswa. Amen. Kulungiswe ngamaRoma 12. Amen. Hallelujah. Kuguqulwe isimo senu ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu. Lokho sekudingeka. Ungalokhu praise uSathane uyajabula. Awu ngaze ngapraise sengwenzile umsebenzi, ngiyawenza umsebenzi. Kanti akenze lutho, akasenasabelo, akasenalutho onokwakho ukuthi ukhonze uNkulunkulu. Amen. Ngoba umntwana kaNkulunkulu. Mawusuloku praise uSathane umntwana kaSathane yini. Amen. Hallelujah. Sesinqobile sanqoba ngokunqotshelwa uJesu. Sasethombo ayisefanele thina ipraise and worship siyise kuJesu, hayi siyise kuSathane. Amen. Asenezinto thina sathi siyahlutha, hayi uSathane ngisabanjwe uSathane. Hawu waziwabanjwa usakhululeka uma indodana inikhulula yoba ngabakhululekileyo impela kodwa usayibopha. Amen. Ushuthi uJesu mangazange awenze umsebenzi awahluleka ukwenza umsebenzi kufanele vele siyeke ukukholwa ngoba ushuthi ayikho into uJesu umsebenzi awenzayo empilweni zethu wawenza waphelela umsebenzi wasenza sawuyena lokhu ayikhona nathi sikhona. Amen. So ayikhona kuze kube phakade azabuya azolanda ibandla lethu. Niyazi bazalwane ukuthi ukuyimbandakanya noJesu uyimbandakanya kuze kube phakade. Yiphakade lelo somukele. Awumukelanga izinto zesikhashana. Amen. Izinto zesikhashana ilezi ezimukela Mose senkolweni yabalini, praise abalini, bahlabela abalini, kwenza yonke izinto zesikhashana lezo futhi ezokushaya igcineni. Kodwa thina lokho esihamba nakho ngokuzosisa engunaphakade. Amen. Ngakho ke kufanele ukuthi sibe nomahluko. Amen. Uma ke sesimamukele akube khona lo mahluko. Amen. Ngisho ekhaya kubonakala intombazane nomahluko. Amen. Nigxilile bese niyakhiwa futhi kuye. Amen. Kanti kuyadinga futhi ukuthi hawu akhiwe. Amen. Akhelwe kubani? Akhelwe kuJesu. Amen. Ugxilile uhamba naye, ugxilile uyakhiwa. Yabona uma yakhiwa uyakwakhiwa impilo yakhe yonke. Kufana nendlu. Indlu idinga renovation. Uma sayirenovate indlu qala ukubona ama-crack ekuwosi open kwenzeke yonke la akusahlali umuntu. Amen. Kule ndlu nje akusahlali umuntu. Noma ungayigunda ukuthi utshana umhlanzo yonke into kodwa mama zange uyithinte yona
hayi iyakhombisa ukuthi la i-renovation ayisekho. Amen. Hallelujah. Uyabona la kukhona ama-crack ade khona la. Kukhona enye elapha. Sayifaka i-crack sapha sifaka i-crack fever. Iyagcwala. Ayisabonakali kodwa uma indawo ingasahlali umuntu izolokhu iyanda leya crack. Uyabona sekukhona okwayo, kukhona ukupende, kwenziwa yonke. Ifuna indlu uma ngabe ukuyona indlu yakho uyi-renovate. Khona nje ngapha ngesadeni ngalala ngomgwaqo. Uvele kuthiwa la indlu yawo le. Sindlule ihleke ngayo. Kodwa umuntu wakhona ukhona uyasebenza. Amen. Kodwa kayinakile. Indlu idinga i-renovation. Amen. Ngisho kwi-roof idinga i-renovation. Amen. Hallelujah. Kanjalo-ke nempilo yomuntu idinga i-renovation usuku nosuku. Amen. Kucace futhi ukuthi i-renovation yenzekile. Amen. Ukuvuselelwa kwalendlu kwenzekile. Kade kunama-crack kulendlu lena eyidokotela asho njalo Pawulo. Amen. Uthi nje ingeyesikhashana lendlu. Kodwa kudingeka i-renovation. Amen. Kube nomahluko mase kukhonekile. Kufanele sibone bazalwane umuntu mase emukela uJesu kufanele abe nomahluko kungafani nje. Uhambe ubili, uhamba namabili. Lezi kade izona usayizona namhlanje nakusasa naphakade usayizona. Nayizona ubeyizona akukho ushintsho. Sifuna ushintsho. Amen. Hallelujah. Uma usukholwa nje uyadingeka phela ushintsho. Into eyodwa nje ushintsho. Uguqulwe isimo senu ukuze lenziwe ibe intsha ingqondo yenu. Amen. Kuthiwa-ke lapha-ke ukuthi ngoba nakhiwe kuyo niqinisiwe ekukholweni njengalokhu nifundisiwe nivame ukubona. Amen. Niqiniswe nakuphi ekukholweni ungaxegi ukukholwa kwakho. Amen. Uxegiswa izimo ezikhona. Usebhekele lesi simo ukuthi hayi cha mina hayi ngibeka phansi intaba. Amen. Hayi ngizokuthile manje. Ngiyakubeka ukukholwa ngathi ukukholwa kwento ebambekayo. Ngibeka eceleni ngisabhekana nalesi simo mase ngizoshinqoba bese ngiyabuyela futhi ukukholwa. Akunjalo. Kuba noshintsho. Sibone ukushintshile. Uzubone nje la umuntu ongakwazi. Akubuze ukuthi uyakholwa. Hayi cha ngiyakholwa ngibonile. Amen. Ngathi ngikwenza inkampani ekuthiwa Mountfis. Ngihleli nje nabantu bakhona, abantu besilisa, bayibona bawodrayiva kakhulukazi. Usaxoxa ngemikhuba ade igcula nge-weekend. Uyaqala manje. Sebenze isekhe. Uphakathi nendawo uzobaxoxela ukuthi wagile kanjani amantombazane alahlile. Amen. Hambani nikuye. Nigxilile. Nakhiwe kuye. Niqinisiwe ekukholweni njengalokhu kufundisiwe nivame ukubona. Amen. Ngoba kushuthi kufanele kufundiswe abazalwane ebandleni. Amen. Babonge. Amen. Ukubonga kwenu kuvela ngeyithelo zokwenza lokho kufundiswe khona. Amen. Kubonakala ngezenzo zakho. Ukubonga lokho nokubonga into okade uyicelile ungakayitholi. Amen. Wazi uyicele kubani izokwenzeka. Uyibonga ungakayitholi wazi ukuthi isihlele ezandleni zakho. Amen. Ungazi ukuthi wena ngoyibonga ngoba isihlele ezandleni zakho. Angithi wena ngoyifeki wena. Kufanele kube yilabo abazothi hawazi wayicela into elikhulu ngeke ayithole leyo. Wena uthi sengiyinayo. Amen. Ngokukholwa sengiyinayo. Amen. Ungathi hayi sengiyobona-ke Nkosi masunginikile-ke bese ngiyabonga. Ngibonge nje. Wonke umzali ngabe umnikeze into encane bonge encunculu. Into encane uthi mangamnikeze enkulu angabonga kanjani. Uvele uyithathe enkulu umnikeze yona. Ngoba udonswe lokho akubonga into encane. Amen. Usulande isibusiso kumzali wakho. Amen. Uthi angikhulume ngesibusiso somzali enganeni. Amen. Hallelujah. Isibusiso asiqhamuke enganeni siye kumuntu omdala noma kumzali wakhe.
kodwa siqhamuka kumuntu omdala, amen, siye enganeni, amen. Ngenkathi ingane ikhipha inikeza umzali wayo ebonga nje ethe ngiyabonga, isibusiso esikhulu. Mayisethe inkosi ibusise, akusebusibusise esikhulu. Khona isibusiso bazalwane ongayithatha ingane zakho uyibekela, uyibusise, uyikhulekele nje, uyikhulekele ingane zakho, uyikhulekele. Kodwa kukhona lapho khona ingane isibusiso esithola ngokuthi kube khona ekukhiphayo inika wena, amen, haleluya. Utho omunye kumalume wakhe ngicela ungibusise. Utho umalume wakhe ngikhipha 15,000 ngibusise. Amen. Khona isibusiso leso sicelayo, ungasiceli ngisho ucela ungibusise. Vele uthi nje wena nakho mama uyena ozoyiphumela khona akubusise. Khona isibusiso esikhile siphuma ngoba kwenzeka into ezithile esiphuma kuwena, kube buhlungu mhlambe noma kube mnandi usikhipha, kodwa isibusiso sizoza kuwe, amen. Uma wakhe ngakuthanda noma baba wakhe akuthande njengezonke izingane, kodwa kukhona lesi sibusiso ozosithola sibe sikhulu kade kubusisane nezonke izingane. Kukhona ezosithola nesiqondene nawe ukuthi kukhona ukukhiphile wakunikeza umzali wakho. Akufani noma ngakubusisa athi wenzeka kahle ungenzanga ngeke kwenzeke ngoba iprinciple, amen, ihamba ngemgomo yakhe, amen. Konomnye ubaba wayethanda indodana yakhe, namanye wathanda kodwa enye ethanda kakhulu. Laphana kuvamiseke ngasekhaya ukuthi umuntu mayefika aphathe ibhodlela likabholoko noma amabhodlela kabholoko, bazi ukuthi nje njobe elaphana ekhaya sizothola ugoloko. Le ndodana yakhe ethanda kakhulu engaphathi ugoloko ngaphathi kuthi le ephathe ugoloko awuthathe ugoloko awufihle awureserve somewhere. Kuthi makufika le ithanda kakhulu athi nanku ugoloko nunike usibanibani esho kumadoda endawo esho engakhiphanga lutho, amen. Isibusiso zakama ebonga amadoda akho ebonga ukuthi siyabonga awuzulu mageba. Isibusiso asiyi kulo ngakhiphanga, siya kulo wena, amen, haleluya. Ukubonga kuya kuyena abese yakusisela, amen, haleluya. Ilokho bazalwane engiphethe njengamanje lesi sikhathi, amen. Uthi ake sisitole uJesu, isitolo shile noJesu. uJesu abe kuwe nawe ube kuye. Amangena angenani, womuntu ngene komuntu nomunye wangena komuntu, wasekuba khona umahluko obonakala, akube khona umahluko, amen. uJesu msumbeka ngaphandle abeseceleni kwakho, amen. Mfake ngaphakathi, indoda yaphakathi le ifake phakathi, amen, ukuze kube nomahluko. Bona lo muntu lo hayi akasayiphile yena, akusayelokila sekuKristu ophila, amen. Uqala ukubonakala njengomzini wakho, amen, haleluya. Kanti masumukele uJesu kuba noshintsho, nalokho bantu waziwa ngakho ukuthi umhlobo kaSibanibani, uyinsizwa wena yakwaSibanibani noma umfo kaSibanibani, kuyaphela kuthiwa uSibanibani usenoshintsho. Kade kwaze bambe inkunzi umbone usenoshintsho, amen. Uthi omunye ubaba enye uthi kwakusemngcwabeni kusemndleleni, uthi lo baba lona ngiyambona, uthi ngiyambona wakajwa. Uthi ngicabanga ukuthi mina leli iculo loyecula ngicula njengalabantu bendawo nje omadakwane. Uthi ngamuzwe eqinisa lo baba ngedumisweni, wayinuke edumisweni. Kanti ubaba ugenxa nje bekubenzimanga na. Uthi mase usemuzwa esifakazini bakhe ukuthi ubephume ngene ejele lo muntu lona. Kodwa manje kwamukela uJesu, kwathi ngomngena kwakhe ejele wamukela uJesu, waphuma esenomahluko, amen. Manje useneculo aliculayo lendumiso kwesimoya ongcwele, amen. Ngenxa yokuthi kukhona into engenile ngaphakathi, akuseyena ophilayo kodwa sekuKristu Jesu ophilayo. Makube khona ushintsho, ungafani, amen, haleluya. Khombisa ukuthi wayesukangena eshilo, uzobekhuluma ngeshilo. Khombisa ungenile lapha eshilo, khona izinto oyitholile eshilo, khona izinto ezibize ngamagama eshilo. Washo futhi useshilo ukuthi lezo zinto uzozenzani, uzoyenze njani ukuthi usuyithole eshilo. Kwathiwa hayi ke usuyitholile into yakho, amen. Shumela baba uSibiya
ibi-strong kakhulu. Amen. Kade izwe ngesidamo sewayini, kodwa akangaba nolaka, wahamba wakhuluma kahle nompristi. Amen. Wathi-ke umpristi, hayi usunako. Amen. Khombisa usuphuma eShilo, khombisani bazalwane niphuma eShilo, akube nomahluko. Amen. eShilo, amen, uthola izinto owade wasawuyilangazelela. Uma uthulula umoya wakho, uthulula uNkulunkulu, uthola izinto okade uyilangazelela, uyithole zibe genuine. Amen. Uthola izinto ezi more than 100%. Amen. Zivele kuthiwa ifuzo, ungashiywa nokuncane. Amen. Njengoba yatshela indodana, wathi uma seyithola ikuzondikela uNkulunkulu, wathola lo mntwana amfunayo. Lapha eShilo uthola into oyibize ngegama, into ibize ngegama uzothola. Amen. Wengenakho okunye, wayenawo umnotho emezwa indoda yakhe, ngoba futhi wenikeza nokuthi kuphindwa ngoba phela kwakuyinzuzo kuyena ukuthi akanamntwana. Amen. Wayeyinyumba. Amen. eShilo kuphela umnyumba. Amen. Haleluya. Uphume usuthi usuthulisa nawe njengabantu, futhi uthole okuyigenuine naloko okudlula okukaphenina. Amen. Utholile amadodana, kodwa asiwazi nangazi dobani amadodana akaphenina. Amen. Amen. Kodwa la usekhulekile wahlangana noNkulunkulu, kuze kwemanje usakhulunywa ngayo le ndodana. Amen. Samuel, wenza 1, 2, 3, Samuel, kwaba ukuthi Samuel, kusakhulunywa ngoSamuel, uSawuli wathi akavuselwe uSamuel. Amen. Wamvusela uSamuel wakhuluma. Amen. Evuswa uPawule emvusa ngesangoma. Amen. Haleluya. Wathi egcineni uSamuel wathi uma ngabe elahleni nami ngeke usize ngami. Wathi kodwa engikwaziyo usasa ngalesikhathi zobusuku. Amen. Cela izinto ezidingekile kuNkulunkulu, usho futhi ukuthi uzozenzani. Ungamacela ngeke uthole lo ucela nje ufayela akufanyelwa akhona emasimini lapho okufanyelwa kungekho order. Uvela uhlwanyele la uyatshala. Mawutshala utshala uhlamvu uhlukanise nolunye ngezigaba zalo. Amen. Awuvele ukuthi hlwa omile okumilayo, osithele okusithelayo, kumile okumilayo. Cha, uyacela la uhlamvu mhlawumbe uhlukana u-30 cm, mhlawumbe laphana ukuhlukana kolayini mhlawumbe u-50 cm. Uyale ucela nge-order. Mawutshale nge-order izinto zakho zimila kahle, kodwa mawuhlwanyela lezinye zizokusithela, zizodliwa izinyoni, zihlale noma zihlale zingadliwanga zibe ngaphandle, ngeke zimile. Ukuze uhlamvu lumile kufanele lufe, lubole, bese liyamila. Ngeke lumile lwandise ezinye lungazange lubole, kufanele kubole. Amen. Cela into oyidingayo, kwazi ukuthi uzoyenzani. Amen. Ungaceli ucela ukuwina ilotho. Amen. Uthi ucela uNkulunkulu ukuwina ilotho, mase ngini ilotho baba, ngifuna ukunikela nje esontweni, sifake nje isilingi, fake nje isilingi esontweni, uhlula u10% welishumi, ngeke ukwenze lokho. Amen. Makuthiwa kuyanikela kunesimo esithile, wena umva kwezinye njalo uyagodola njalo. Makuthiwa kuyapledwa la ngezinye ethile, wena ubhekela amasekuthiwa sekugcineni sebepledile abantu, wena ufuna ukuqhamuka ngosweet, ama-chips ozoqhamuka nawo, kodwa uzofuna izinto ezinkulu. Uyabona ukuthi usengozini, uyithanda nje awunayo, ufuna ilotho, ufuna amamiliyoni, ufuna 100 and something million, uhluleka nje u10% eyishumini zakho. Usafuna ukuthi amamiliyoni uthole 100 million. Kukhona ishumo ezoyikhipha lapho, uhlulwa nje lezi ezincane nje, okuncane nje. Ngeke uzuthole leyo lotho leyo. Ungayithola mawucele kwabalini, kodwa hayi uNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu uyabona welo mhlambe ishumo asayikhiphe ngisho uyikhipha. Impilweni yakhe nje yonke akaze ayikhiphe.
uzofaka ngeke udlala uNkulunkulu ufuna ukuyiqhatha naye nje ubone ubiza ukuba ube nokufa akekho namhlanje kuthiwa ambalwa amamiliyoneri ayethole iloto aphilayo ngekuthi imali ayisebenzisa budedengu nawe uzoyisebenzisa budedengu ngoba ubudedengu. Amen. Cela into oyidingayo kuNkulunkulu ngokuthi wakhiwe uyena, uyahamba uqinile kuyena, zonke izinto uzenza kuyena. Inkosi yomsindisi. Pokutiwa ongekho hagapo sapuma In the mighty name of Jesus, we thank you, Father. Sileta uwe, kwa lifanele, agapo unukuku, esina ya muli kapande wako. Siya wama kubega chale, uskuze, siya usole, uskuze, kwa Jesu pilayo, amen.